Usuphatha igidi zenkulungwane Zobe biza ngomnomzane Ngizobaqokela iguji Nekuthathule nomdlwane Ngoba usuphatha igidi zenkulungwane Zobe biza ngomnomzane Ngizobafakela iguji Nekuthathule nomdlwane Akekho uklama ohamba amajoyinti Asambe se-South Beach khona uzoproof ipoint Istoff sikubani Istoff 66 Istoff 60 Eshisa noma uyabanja Istoff sikubani Istoff 66 Istoff 60 Eshisa noma uyabanja Istoff sikubani Istoff 66 Istoff 60 Eshisa noma uyabanja Nkosi asithi sangoma ngimenza umakoti ngimrike ngimfake ibhakodi awu romantic wise ngimbophe kwi-headboard ngozankosi awu kodwa nkosi asithi sangoma ngimenza umakoti akekho uklama ohamba amajoyinti asambe se-South Beach khona uzoproof ipoyinti Istoff sikubani Istoff 66 Istoff 60 Eshisa noma uyabanja Istoff sikubani Istoff 66 Istoff 60 Eshisa noma uyabanja Istoff sikubani Istoff 66 Istoff 60 Eshisa noma uyabanja yabona wena suka manje wesifika phansi wena ngayo Kdot woza Istoff sikubani Istoff 66 Istoff 60 Eshisa noma uyabanja Istoff sikubani Istoff 66 Istoff 60 Eshisa noma uyabanja Istoff sikubani Istoff 66 Istoff 60 Eshisa noma uyabanja suka manje uthathele mina amastofu hayi ndaba zosibili noma uthi uplay si-on ngenye indlela hey yabona i-temperature high ngenye indlela la or kanjani kanjani 60 degrees Kdot tekela man cekza ayiqashukelwa